Ngifuna ukuzokhuluma ngamandla alezibani zombili, isibani esimhlophe nesibani esiphuzi abathi u-yellow ngolimi lasemzini. Lezibani lezi zombili uma uzozisebenzisa zombili mawuzophahla kuzona zombili. Ngaphambi kokuba uphahle kulezibani, kuke kufanele ukuthi qala uthole umuntu ozokubusisela zona lezibani ngoba uma uzozisebenzisa uzisusa esitolo usuke usebenzisa nje amakhandlela angasho lutho. Kodwa uma sekuthandaziwe phezukwazo zisuke sezizibani ezizokwazi ukuthi zikhombise lamandla engizokhuluma ngawo njengamanje. Kubalekile ukuthi uma umuntu uyiphiwe lento yokukhuleka ngaphambi kokuba uzisebenzise lezibani zombili ukwenza lento engizokhuluma ngayo uqale uzikhulekele. Uma ungenayo leyo nto yokukhuleka ungaxhumana nanoma ngabe ubani umuntu owaziyo nokholelwa ukuthi uyiphiwe lento yokuthandaza akubusisele zona lezi zibani. Isibani esimhlophe ke bafowethu sihlale siwukhanya ngaso sonke isikhathi. Kuyenzeka omunye uthola ukuthi mhlambe ngokwenkinga yakhe kuzodingakala isibani nje esimhlophe kuphela. Kodwa ke sobuye singene lapho ngelinye ilanga. Namuhla sizokhuluma ngalezi zombili ukuthi uzisebenzisa makunjani lezibani lezi esimhlophe nesibani esiphuzi. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwe. Sakhuleka kunina bakhulu hayikhona bogogo nomkhulu, igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi, izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga, izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga.